emafohla ngaphezu kwamanzi amaningi. Wena ohlezi esitolweni sakho somkhosi, inyawo zakho uzenabisele emhlabeni. Bayede uNkulunkulu wethu ongcwele olinganisa iy'ntaba ngey'nkalo zakho, amathuma ngesisindo sakho. Nkosi ebonakala enjulo ngenkazimulo, emini wabonakala uyinsika yefo, ebusuku uyinsika yomlilo. Bayede wena ophakemeyo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Holy Spirit. Be lifted up, be exalted. Glory to Jesus. We give you all the glory. We give you all the praise. We praise you, Jesus. Izingelosi ziyakudumisa. Phakeme. Jesus. Phakeme kakhulu. Phakeme kakhulu. Izingelosi ziyakudumisa. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sabingele electioneni kwelanga bangcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba Nkosi ngisindisiwe izono zami zithethelelwe. Bingelelo mama, obaba, obhuti, osisi, ogogo, omkhulu, bantu abasha egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngokukhethekile ngibingelela bonke abafundisi abakhona phakathi kwethu. Siyabonga abafethu for support yenu. Amen. Ngithanda uqala ngokubonga uNkulunkulu nje bangcwele sinikeze ithuba ukuthi asithume lana simlalele nani nisupporte ngalendlela eniphuma ngakhona. Bakhona abazalwane ebusuku. Kuyashunyayelwa la. Mfundisi. Hey. Ngathi inkosi ngakhuluma ithi extend. Nikhona bangcwele. Kodwa 2 weeks ngibona ngathi enough. Nikhona abazalwane. Uthi umfundisi ungahambi uye kuSimakade uphethe. Kunomuntu owahlatshwe eGolgotha wahlatshelwa wena. Kuthi uthatha inzondo uyinikeze yena. Uthatha ukuhluleka kwakho unikeze yena. Uthatha amagcubu unikeze yena. Kuze uye kuSimakade uclean. Khunjuzwa nje into esimple nje. Into esimple kuthi khona owahlatshwe eGolgotha ngenxa yezono zami nezono zakho. Nikhona abazalwane. Onke amaqalo nawo abalelwa kuye. Zonke izono nazo zabalelwa kuye. Unomlamleli futhi unommeli. Asikho isidingo sokuthi ufe qedwe uyolahlwa sekushunyanyelwe kangaka. Nikhona abangcwele. Khona umuntu owahlatshwa ngenxa yokonakala kwami nokwakho. Khona umuntu wathwesa umqhele wameva, wahlatshwa wahambaze, wahlanjalazwa, kwahlekiswa ngaye kanti ngosuku lwesithathu uzophinda avuke.
umevuka wathi all power, not some power but all power. Nikhona bazalwane, ngoba likho igama emagameni elifana nelakhe, alikho elinye futhi elinikiwe ebantwini elingafaniswa nelakhe igama. Phezulu emazulwini igama lakhe lihle linamandla, emhlabeni igama lakhe lihle futhi linamandla, lenza okungenzeki kwenzeke. Silethe leyo nto ke bazalwane, ayikho enye into esiyiphethe, ayikho enye into futhi esiyithengisayo ngaphandle kwegama lika Jesu. Phakathi kwethu ukhona umfowethu, my brother in the Lord. Usually noma kukhona abantu engazana nabo, I'm the one who buys gifts. But I met a man who bought me a suit. Wathi ngathi ayikufanele kahle lethi ngikuthengele enye, the following day wangithengela enye suit. Ngathi sengihlezi wangithatha wangifaka ehotela ngalala free. Nikhona bazalwane. He's my brother, he's my prophet. He's my confidant. Into ezingihlulayo ngitshela yena angithandazise. Since afikile empilweni yami, impilo yami has never been the same. Nikhona bazalwane. So I'm a bit emotional today. I don't want to speak much. But angifuna ukukhuluma phambi kwabantu. I love you, man of God. I love you so much. Hallelujah. Thank you, Jesus. Enkathini enzima kakhulu empilweni yami ngoba senze ngiqale lento etende mfundisi. Ikhona into abafundisi bethu bangasitshela yona ukuthi uma uzomlandela ngendlela efanele umlandele ngayo simakade, kukhona la uzodlula khona before ufika lapho kufanele ukuthi ufike khona. Kuvele kube ngathi kuhle konke. Yabona njengoba wena usajola nje angeke ube nazo inkinga vele. Ngoba ubelonga kwenye ikingdom. Kodwa uma ubelonga kule ikingdom, khona ihlane ozohamba kulo, khona amanzi amababayo ozohlangana nawo. Uthi thathani undlu nilidle nemfine babayo. Imfine babayo ayidliwa bathakathi, idliwa abakholwayo. Imfine babayo ayidliwa ama-devil worshippers, adliwa abantu abakholwayo. Hayi abazohlala abazohamba neundlu bangene phakathi ehlane. Kunento eyibabayo ayidliwa abangcwele. Oh Jesus. Muzohamba naye. Hallelujah. Abasitsheli bathi hayi kuhle konke kanti kuna la uzofaka khona emlilweni uthi wena sengiright athi simakade akakalungi. Jesus. Nikhona abangcwele. Hallelujah. Mfundisi bengibukela ugogo Nkosi makapheka idombola saphila akavuli ioven, ulibheka phakathi emadlazini athi alikabi right, aliyeke likhukhumala alibheke emadlazini athi alikabi right, bese liya cracker bishop. Lithi malikrekhile thina sithi no sesiyodla manje athi akakabi right. Uma selikrekhile sithi hayi manje ke kuyaqaqa ke silaphenduka manje aphinda likhipha thatha umesa ufake phakathi. Jesus. Awukhiphe athi akakabi right. Hallelujah. Kenzeka usitshele ukuthi u right kanti usimakade uthi awukakalungi. Kuze kuthathwe nomesa ufake ngaphakathi. Jesus. Bese wena uyakhala athi akakalungi. Hallelujah. Khona la ufanele udlule khona qala Jesus. before uzohlala etafuleni ufaka umese ufaka imfalokho bese uyalunga. Oh Jesus. Bese ubeke etafuleni la ngidida khona bake bahleka abantu bakhulume konke abakuthandayo athule. Bese athi nawe thula ungaphenduli. Uthi nginazi impendulo nenhlamba athula. Nami ngiyazazi inkinga abanazo akuthula. Yazi kumnandi ukuthi uthule makuzophendula yena ngathi uzophendula next week, angaphenduli na next week kudlula inyanga angaphendula. Ukathule mos, ukathule. Bake bambiza bathi uLazarus uyagula wathula. Kwadlula usuku lokuqala wayihlalela nje wahlala. uLazarus egula waze washona uLazarus leke khona. Sekangcwatshiwe sekanuka agqitshiwe wakhana vela. Wabuya vela. Kwesinye isikhathi akaveli ngesikhathi esifuna ngaso, uvela ngesikhathi afuna ngaso, but he's never late and he's always on time. Hallelujah. Sesikhona kuzomemezela. Oh Jesus.
Thank you, Jesus. My brother, Hallelujah. come and tell us what the Lord is saying tonight. Khulume konke kusenhlizweni yenkosi. Ashaya izandla. Alilis, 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 alilis. Alilis, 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 alilis. Alilis, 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 alilis. Lord Yahweh, did to be praised. Lord Yahweh, did to be praised. Lord Yahweh, Lord Yahweh, you deserve. Lord Yahweh, Lord Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Egama lika Jesu. Kakhulu Jesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kosi dithe be wena mandingaze Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngivumeleni bazalwane ngibingelele kakhulu the man of God, the visionary. Ngishaleni abangcwele, I mean amabishop izandla, abafundisi. Hey, bona. Yes. Sibingelele ubaba nomama Sunday school wonke nje umuntu okhona uyishela izandla nawe. Ngiyakubingelela. Thank you, Jesus. Cela sifunde Exodus chapter 7 verse 1 and 2. Exodus
Exodus chapter 7 verse 1. uJehova wathi kuMose, bheka ngikwenze ube njengoNkulunkulu kuFaro. uAaron umfowenu uyakuba ngumprofeti wakho. Verse 2. Wena uyakukhuluma konke engikuyala ngakho. uAaron umfowenu uyakukhuluma 100 years. Hallelujah. Bakhala kuJehova. Uyabona imistake enkulu eyenziwa uFaro ukuthi abone abantu. Lithi iBhayibheli wabona uthi mekhuluma ngabo uthi labantu ngiyababona babukeka benamandla. Oh hallelujah. Uthi mangibabuka number 1 banamandla futhi baningi. Asike sibagqilaze ukuze bangandi ngoba baluhlobo labantu olungafani nathi. Hallelujah. uFaro ukhuluma kubantu abanama positions are right kodwa intimidatewa uhlobo labantu ababezigqile eGibhithe. Hallelujah. Uthi mebabuka uthi labantu abafani nabanye abantu. Oh Jesus. Banento ethize labantu. Hallelujah. Kanti kuye kwasekukhuluma amadimoni emelene Oh, nembewu kaKristu Hallelujah. eyingaphakathi kwalolu hlobo labantu. Oh Jesus. Usethi kuFaro asibagqilazwa kanti wenza iphutha. Uyabona iphutha alenza ukuthi oppresse engacheckanga imvelaphi yabo. Hallelujah. Uyabona uFaro iposition yakhe yobuFaro yobukhosi yamblinda amehlo wayibona engazuthi unamandla kunabantwana bakaIsrael wakhohlwa ukuthi akanawo amandla kunoNkulunkulu wabantwana bakaIsrael. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Wabagqilaza basebenza kanzima waze washaya imithetho ebenza ukuthi uma kuzalwe ingane yomfana ibulawe. Yini indaba uFaro umelene nohlobo labantu. Oh Jesus. Naye uFaro ungasumbuza ukuthi Faro yini ekwenza umelene nalabantu wayengeke akuphendule kodwa wayezothi kunento nje kimi ngaphakathi ethi angibacindezele. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Kanti ucindezela nje kubo labantu. Oh, Jesus. Kuno David kubo ngaphakathi. Hallelujah. Kubo labantu kuno Jesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Hallelujah. Now isitha sathi simasibabuka Hallelujah. asangaba naye understanding ukuthi yini ezophuma kubo Oh, Jesus. kodwa kwaba nento ekhuluma noFaro Hallelujah. ukuthi abagqilazwe labantu Jesus, aba-oppresswe labantu. uSathane wayazi ukuthi noma besigqila kodwa kubo kunento enkulu Oh ezophuma. Jesus. Awunamhlanje ngizokhuluma nabantu uSathane ubagqilazile. Hallelujah. Ngizothi mina uSathane ugqilaza ngoba uyabona. Jesus. He may not have a full understanding kodwa mekubheka wena Hallelujah. uyabona ukuthi kunento enkulu ezoqhuma kuwe. Jesus. Kunento Hallelujah. enkulu ebekiwe kuwe ngaphakathi. Igama likaJesu. Awuzomemezela namhlanje egameni likaJesu. Igama likaJesu. Yonke into efakwe kuwe. In the name of Jesus. Amadimoni aseMaritzburg Igama likaJesu. angeke abe namandla Igama okuyivala. likaJesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Uyabona uFaro wenza iphutha wathatha iposition yakhe Oh Jesus. wayitshela ukuthi unamandla Hallelujah. wabagqilaza bagqilaziwe kodwa akusibona Igama likaJesu. noma bengagqilazwa kodwa basibona bakaFaro Igama likaJesu. bangakaJehova. Hallelujah. In the name of Jesus. Hela Messiah. Thina singabantu benkosi noma singahlushwa kodwa Oh, Jesus. asibona bakaSathane. Hallelujah. Noma ingane zakho singabanjwa amadimoni Oh Jesus. noma singajoyina iWest Hallelujah. kuthiwa singababulali Oh, Jesus. kodwa namhlanje ngizokukhumbuza Igama likaJesu. weFaro you do not own them. Igama likaJesu. Ungababamba kwesikhashana In the name of Jesus. kodwa you do not own them. Hallelujah. Igama likaJesu. Thank you Jesus. La Messiah. Noma bengaboshwa Jesus. kodwa kusibona bakaSathane. Hallelujah. Noma bengagula Jesus.
kodwa kusibona bakaSathane Igama likaJesu. weFaro sizokhumbuza okukaKesara kubuyele eKesari okukaNkulunkulu ngegama likaJesu namhlanje ngizwa amandla azothatha okukaKesari akubuyisela eKesari namhlanje ngizwa amandla azothatha umuntu kaNkulunkulu ambuyisela kuNkulunkulu noma ngabe ubanjwe utshwala kodwa namhlanje uzobuhlanza Sathane okukaKesari akubuyele eKesari ngoba ngishumayela nje ezinye ingane manje azaziwa zikuphi zihambe ekuseni ayikabuye ekhaya zibanjwa amadimoni e-teenage stage abanye babanjwa amadimoni ama-drugs kodwa ngizomemezela etendeni embali sithi weFaro okukaNkulunkulu sikubuyisela kuye. You do not own my children, you do not own my family. Ngegama likaJesu I release my family, I release my children. Bayakhululwa. If you believe, shout hallelujah. If you believe, shout hallelujah. Yizwa amandla kuyathathwa okaJehova kuyathintithwa kubuyiselwe ekhaya. Hallelujah. Yabona namhlanje angazi ngizwa amandla angazi ningivumele ngashumayeli bafowethu ngoba sekushungeliwe, but allow me to declare what I'm hearing from above. The devil is a liar. weFaro you do not own us. Uyasabona kuvuka ekuseni nje uthi amadimoni niyakhohlwa njalo nini ukuthi mina ngokaJehova mina. Usungeza umndeni wakho uthi emadimoni niyakhohlwa yebathakathi niyakhohlwa lelikhaya likaJehova. Kulabashika talaba bagqilazwa Sathane wayitshela ukuthi une upper hand kanti kunesandla. Oh Nkosi yami, Nkosi yami, bagqilazwa wadlula unyaka wokuqala bezigqila, wadlula unyaka wesibili bezigqila, wadlula unyaka wesi10 wesi20 ka100 ka200 kanti ngoba ihamba iminyaka nelanga lokukhululwa liya ngokuya liyasondela. Ngoba behlushwa nje besebenza mahala bengaholelwa abazi bona baya enjoy abahlupha abantu kanti amazulu ayabala athi mene mene teke. Amazulu ayabala athi usuku lokukhululwa kwabo liyeza. Awuzomemezela usuku lakho lokukhululwa seluseduzane noma kunganjena kodwa kunosuku olungeke livinjwe namadimoni. Your day of a turnaround, your day of deliverance. Nkulunkulu uyabala mama, uyabala. Yabona ngoba leli tende lila bekade kubalwe ezulwini lizo declare usuku lokukhululwa kwabaningi. Igama likaJesu. Singahlala kancane nje ngiyavala manje. Lithi iBhayibheli. Haleluya. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu esekubonile ukukhala ngoba umuntu ongakhali akasizakali. Ungazi ufele kwenkinga yakho, khala uNkulunkulu uzokuzwa. Abanye bayasaba ukukhala ngoba basaba abantu. Abanye bayasaba ukwamukela uJesu labasaba abantu. Kanti isikhathi sabo sokusindiswa sesifikile. Hallelujah. Bakhala uNkulunkulu wabezwa. Leli tende belingeke lifike uNkulunkulu engasizwanga.
kunabantu abazuyiwa amazulu Oh, bekhaya. Jesus. Lithi ke iBhayibheli uNkulunkulu wavusa uMoses. My God. Ngivumeleni bazalwane kunento omoncela ngitshela yona. Before uMoses azalwe, umthetho wase-Egypt washintsha. Kwaqala kwathiwa uma ababelethisi bebona owesifazane ongumHebheru ezala, uma kuwumfana abombulala esazala. Kwasho ukuthi uNkulunkulu uzothinta ababelethisi bengabulali into kaNkulunkulu. Hallelujah. Awungele ngilanga sokhuluma ngababelethisi abangayibulali into kaNkulunkulu. Jesus. Sokhuluma ngababelethisi abafihla izinto kaJehova. Sokhuluma ngababelethisi abaprotect abantu bakaNkulunkulu. Jesus. Nakulezi insuku zokugcina baba sivusela ababelethisi abazofihla abantwana bakaNkulunkulu, abazofihla izinto. Haleluya. Baba sivusela abantu Jesus. abazoba neso lokubona Jesus. into kaNkulunkulu bese beyayifihla bengayibulala ekuzalweni kwayo. Hallelujah. Size moya ngcwele, Oh, Jesus. size moya ngcwele. Hallelujah. Lithi ke iBhayibheli ababelethisi bamesaba uJehova. Wazala uMoses wakhula, umama wakhe wamfihla. Kwasho umthetho kwathiwa abafana ke bonke ababulawe. Umama kaMoses wathi ngeke wami ngimbulale. Wamfihla for 3 months. Kwaze kwafika isikhathi la ahluleka khona ukumfihla. Ngoba noma ungafihlwa kangakanani kodwa kunesikhathi la ongeke usafihleka khona. Oh, Jesus. Oh Nkosi yami. Ake ngivangele kancane. Ngithi mina kunezinto kumele uyeke ukuzenza namhlanje. Ngoba uzolokhu uzenza kube ngazuthi kuyakulungela kodwa kufika isikhathi la uzohluleka khona ukuyifihla. Abantu bemangale kanti wena kade wahluleka. Oh, Jesus. Ukuthi wahluleka wafihla wangakhuluma. Hallelujah. Kodwa namhlanje siyathandaza zonke izinto ezibamba abantu ezithi uSathane uyishaya isifuba uthi lo mzalo noma engahlabelela kodwa esihogweni noma engaya enkonzweni kodwa esihogweni kwenze njani bafihla izinto bengamele bayifihle bese beexpose izinto bekumele bayifihle ngoba abantu abangekho kuyiwill kaNkulunkulu bathatha okumele bakufihle bakuexpose bese befihla okumele bakuexpose. Kodwa namhlanje ngiyakuthandazela ngegama likaJesu lingakashoni ilanga, expose what is defeating you, overcome what is defeating you. Noma abantu bengakushayela izandla kodwa yenza sure ukuthi amazulu awakunikileli ikhanda ngoba uthatha izinto zoku-expose wayifihla. Athi umuntu ngoba yisidakwa aku-encourage athi awuyazi ngiya-understand ukuhluleka kwakho ukumbambatha ngoba nawe uhluleka lapho. Oh, Jesus. Kodwa uNkulunkulu akasambulela abantu abazothi hayi noma ngabe unemali kodwa uyona, change your ways. Noma ngabe udirect emsebenzini, change your ways. Noma ngabe uneposition kodwa change your ways. Asibalekele kuye, asibalekele kuye, Hallelujah. asibalekele kuye. Thank you, Jesus. Sekuntambama Hallelujah. liyashona la, baleka Egama likaJesu. balekela kuye. Egama Kambe likaJesu. uma ngishumayela nje ngeke uphinde uyizintshumayele kanje Oh, Jesus. ngoba isikhathi sakho sesishayile. Kodwa Hallelujah. ngiyakuncenga namhlanje ngithi baleka, Egama likaJesu. balekela kuye. Hallelujah. Isikhathi sisavuma, Oh, Jesus. yashona la, baleka. Ungafika ukuhlwa ukude naye. Oh Nkosi sisize moya ngcwele, Hallelujah. sisize. Oh, Jesus. Ngoba kunabantu abahle kodwa amazulu akhali inyembezi. Oh, Jesus. uNkulunkulu uyalila ngawe. Oh, Jesus. Kodwa mntanami usuzoze ufe pho. Hallelujah. Ufele emahlazweni, ufele amanyabeni. Oh, Jesus. Sekuntambama Hallelujah. sile kushona. Oh, Jesus. Yabona uFaro wabacindezela, wacindezela abantu abarong. Hey, Nkosi yami. Yazi ukuthi uthi kimi umoya ngcwele abantwana baIsrael were oppressed because though they were told about God, noma ngabe babetsheliwe nguNkulunkulu phathi uNkulunkulu wayengakazi embuli kubo, babemazi bit by bit, betshelwa
ukuthi uyazi uNkulunkulu wake wabiza ubaba Abraham. Babeyazi theory ukuthi uyazi uNkulunkulu njalo thina inzalo yethu obaba bethu kwakuwo Abraham. Indoda yabizwa ise Uri. uNkulunkulu wayibiza wathi phuma kubantu bakini. Bafowethu, awusathanda uhlasela abantu kodwa awuyazi imvelaphi yabo. Oh Jesus. Yabona nje abathakathi bangakini bakuloya kangaka indaba abayazi imvelaphi yakho. Hallelujah. Mabe ngase bekubone wena ukuthi kwakhuluma amaZulu before wena uzalwe before bebengeke bayenze lento abayenzayo. Oh Jesus. Uthi kimunye uyabona abantwana is God had not revealed himself to them. Kodwa kuNkulunkulu wasezambula kuMose. Ukuze uMose eyokwambula uNkulunkulu kubantu. Hallelujah. Ngoba wonke umuntu uNkulunkulu azambula kuye noma amphakamisayo umphakamisela ukuze kuzosizakala abantu kuphakanyiswa abantu. Oh Jesus. uNkulunkulu wavusa uMoses wahlangana noNkulunkulu uMoses. Ehlane bengekho abantu wahlangana naye. Ekade ebulele izandla zakhe ivuza igazi. Kodwa igazi lakhe lokuba umbulali la thethelelwa ngenkathi ehlangana naye. Ngoba ukwazi ukuhlangana naye kungashintshi lutho. Oh Jesus. Awukwazi ukuhlangana noJesu kungashintshi lutho. Hallelujah. uMose wahlangana noNkulunkulu, uNkulunkulu wazambula wasemthuma kuFaro. In fact wathi before uziyokhuluma noFaro hamba okhuluma nama-elders akwa-Israyeli. Ubatshele ukuthi mina Jehova ngazambula kobaba wenu ku-Abraham, ku-Isaac, ku-Jacob. Ngazambula ngiwuNkulunkulu ngiwuJehova El Shaddai. Uthi kuNkulunkulu kodwa angaze ngizambule kubo nguJehova Yahweh, the Lord that delivers in power. Hallelujah. Usethi kuNkulunkulu kodwa manje sengizozambula ngiwuJehova Yahweh, Jesus. the God that delivers in power. Uthi kobaba benu yebo ngazambula kodwa kuneside lama bangalibonanga. Hallelujah. Awunkosi yami ngizothandaza namhlanje embhale eCrossini Hallelujah. ukuthi engasuthi kuneside likaJehova kumele silibone ensukwini zethu zokugcina. Jesus. Kule generation siyathandaza. Hallelujah. Kuneside likaJehova kumele libonakale. Jesus. Sizwile ukuthi amadoda ahamba noNkulunkulu Hallelujah. kuke kwaba khona obabubhengo, obabungidi, obabuqhiliza. Kuke kwaba khona obabungidi. Uyabona uduma ababona elinye iside likaNkulunkulu. Namhlanje sekungazuthi ihistory, sekungazuthi theory kodwa siyathandaza. Baba sikhumbule in our generation. Sikhumbule nakulesi sizukulwane. Can you show yourself in power? Jesus. Hallelujah. Can you show yourself in divine miracles? Hallelujah. Asiyeka. Kodwa kunento ekhuluma nami ukuthi kule season esingena kuyo. Ngizwe uNkulunkulu efaka ibandla kwisizini. Isizini yenkazimulo, isizini yamandla. Jesus. Yabona inkosi yami, oh my God. eGibhithe uFaro into eyayimnikeza amandla. Umbuso wakhe wawupowerful. Ngenxa yezinto eziningi kodwa zintathu uMongcola ngikhombise zona. Number 1, uFaro wayenempi enamandla. Number 2, i-education system yaseGibhithe yayi high. Ngoba uSathane mengakubambanga ngefiye ukubamba nange-education. Yinhle education, uNkulunkulu asenzele umusa sifunde siqhubeke. Kodwa uyinkinga umuntu ofundile kodwa ongenaNkulunkulu. Jesus. Ngoba ne-education iyakwazi ukusetshenziswa yifundiswa zithi kube ne-human depopulation. Bakhuluma ilanguage enkulu bathi akubulawa abantu. Ngoba uyinkinga umuntu ofundile kodwa ongenaNkulunkulu. Jesus. Kodwa kule season esingena kuyo, God is raising educated people. uNkulunkulu abantwana asizobabona, they will study, they will succeed in studies. Kodwa bazogcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele. Bazothi befunda ngapha begcwaliswa ngapha. Beye esikoleni ngapha kodwa begcwaliswa. Awusiyamemezela. Ngegama likaJesu ophilayo. The devil is a liar. Jesus.
kungazuthi abantu abafundile abantu abangakholwa Hallelujah. ziyashintsha izinto ebandleni kuvuswa ifundiswa ezizothi zifunda zibe zimesaba ezizothi ziyongena kwipolitics zingene kwipolitics kodwa zimesaba bapho politicians abazorezwa endlini kaJehova isandla sikaJehova sihlale phezu kwabo bethi bengenela uthuli house amadimoni ephume ngomnyango ngoba sengena abantu bakaNkulunkulu. I pray may it happen upon us in the name of Jesus. May God remember us in the name of Jesus. Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Mbuso kaFaro unamandla. But number 3, into eyayimenza uFaro abe namandla ukuthi babekhonza onkulunkulu ababe more than 1,500 eGibhithe. But the major gods were about 10. Kodwa khona eGibhithe uFaro wenza sure ukuthi abantu baseGibhithe bakhonza izithixo, baworship ama-altar obumnyama, ngoba into eyenza ukuthi abantu bebopheke beboshwe ukuthi bethi bemazi uNkulunkulu kodwa bekhonza izithixo, betholakala nakuma-altar obumnyama. Oh Jesus. Let me say this because God wants to set someone free. Enye yezinto ezenza ukuthi uSathane abe namandla phezu kwempilo yakho ukuthi noma uNkulunkulu ekubiza kodwa wena ungafuni ukuphuma kuyinkolelo zakini. Let me say this to help someone. Yabona umuntu okushumayeza uma wami wayethwasa ethwasela ubungoma eyisangoma uma wami ngasindiswa ngenza ugrade 9 ngifunda la eComtech ngasindiswa ngenkathi ngisindiswa ekhaya ngabizola imeeting kwathiwa ke insindisa ingeni la kaMthetho kungena izinyanga zakomhlaba uyalingana ziyabethela every month kodwa ngishawa isilwane every day singishaya ngibuza umbuzo kanti lezi izinyanga ezikhokhelwa imali engaka zenza zifike zenze bese kuba ngazuthi kuyathuleka bese kuye kuyabuya kwakunento. Let me just say this, khona umuntu engimprofessor engikhuluma naye. Kwakunento esikoleni ngangihlakaniphile esikoleni uyabona ngijabula mangisesikoleni because I'm getting distinction kodwa mangiyolala ngibikelwa. Nkosi yami lento mayifika yayifika kungazuthi yihashi kudu ifike ingishaya ngibatshele ekhaya bengangikholwa kwaze kwaba mhla ngiphakamisa isandla ngamukela Oh Jesus. ngenkathi ngiphakamisa isandla ngangazi khuluma iqiniso bazalwane ukuthi kanti lento engiyamamukelayo inamandla phezu kwamandla. Hallelujah. Inamandla phezu kwezinyanga, Jesus. inamandla phezu kwabathakathi, Hallelujah. inamandla phezu kwabathwebuli, Jesus. inamandla phezu kwababhuli, Hallelujah. inamandla phezu kwabantu ababhulayo, Jesus. kubantu abathwebula amadestiny bazalwane. Jesu. Inamandla igama likaJesu. Hallelujah. Jesus. Ngamamukela uJesu sathi sikwi-fasting ka 14 days kwakulesithathu day number 3 yathi mayifika ngangiyizwa masifika ngabona kwavela umuntu wathi kimthatha nansi inkemba ngayithatha inkemba wathi namhlanje bulala lesilwane Oh Jesus. egameni likaJesu. Hallelujah. Ayibambe inkemba elithi iBhayibheli izwi lakhe liyinkemba. Jesus. Hallelujah. Esika nhlangothi zombi uyabona siyamazi lo Jesu esimshumayelayo unamandla lo Jesu. Namhlanje ngikhuluma nezinyoka ngikhuluma nabathakathi ngithi your time is over. God shall set his people free. God shall set his people free. If you believe, shout hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Bathakathi isikhathi senu siphelile manje. Kade nanibamba izinto zabazigwele, kade nanibamba imisebenzi yabangcwele. Sithi ngegama, sithi ngegama elingaphezu kwamagama
sithi ngegama likaJesu sithi ngegama liyashinyoka bayasha bathakathi ayagabuka maketanga. If you believe, shout hallelujah. In the name of Jesus. Egama likaJesu. Maye Nkosi, maye Nkosi. Ngoba ngifuna ukukhuluma nje kodwa ngibona inkazimulo yehlela phezu kwabantu. Ngibona amaketanga yawa, ngibona ibopho ziyawa. Can you shout Jesus? Jesus, in the name of Jesus. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Wafika uNkulunkulu. Angoba sikhonza uNkulunkulu ofikayo madoda, sikhonza uNkulunkulu owehlayo. Hallelujah. Afike qathatha. Jesus. Wafika uJehova. Hallelujah. Baboshiwe, bayahlukunyezwa, Jesus. kodwa wafika uJehova. Hallelujah. Angazi weather yayithini baba uJobe ngaleli langa uMoses ehlangana noNkulunkulu. Jesus. Mhlambe kwakushisa, mhlambe kwakubanda, Hallelujah. kodwa engikwaziyo wafika qathatha. Jesus. Wafika wapasa umlilo esihlahleni. Hallelujah. UMose wabona isilili, isihlahla siyasha Jesus. kodwa sipheli. Hallelujah. Siyasha Jesus. kodwa sipheli. Kwenze njani? Usefikile omdala kuney'nsuku. Hallelujah. Namhlanje ngimbona efika empilweni yakho, Egama likaJesu. ngimbona efika kubantwana bakho, Egama likaJesu. ngibona uJehova uyafika qathatha, likaJesu. uyafika namhlanje, Egama likaJesu. uyafika. Hallelujah. Egama likaJesu. Egama God, my likaJesu. God, my God, kwenze nje ngizwa amandla, likaJesu. ngizwa amandla, ngizwa Egama amandla, likaJesu. ngizwa inkazimulo, ngizwa Egama amandla. likaJesu. Nangu uJehova uyafika qathatha, Jesus. likaJesu. uyafika qathatha. likaJesu. Ubesefikile, likaJesu. amadimona yabaleka. In the name of Jesus. Ola katala bayakata. likaJesu. Kurababababababa. likaJesu. Ubesefikile, In the name of Jesus. ichitho ziyabaleka, likaJesu. abathakathi bayabaleka, Egama likaJesu. ibopho ziyadabuka. Egama likaJesu. Ubesefik, In the name of Jesus. ubesefikile. Jesus. Ngiyabuzwa namhlanje la, likaJesu. ngibuzwa laphaya, Egama likaJesu. ngibona laphaya, Egama likaJesu. ngibona bakhulula laphaya. likaJesu. Ushakatala bayakata. Jesus. Rababababababa. likaJesu. Rokotola bashakata. likaJesu. Usefikile, Name of Jesus. usefikile, Name of Jesus. usefikile. Nanku umlilo, Egama likaJesu. nanku umlilo, Egama likaJesu. nanku umlilo, Egama likaJesu. nanku umlilo. Egama likaJesu. Ayeye madimona ayeye, Jesus. nanku umlilo. Egama likaJesu. Urabakatala mokofaya. Ngibona amadevil worship ayasha, Egama likaJesu. ngibona amaketanga ayagabuka, Egama likaJesu. ngibona inyoka ziyabaleka, Egama likaJesu. ngibona ibelethe ivalekile. Egama likaJesu. Ulababababababa. In the name of Jesus. Egama likaJesu. Kurapakata. Egama likaJesu. Wemadimona sembali. In the name of Jesus. Woo. Hallelujah. Hallelujah. Ngikhuluma nomkhathi wasePietermaritzburg, Egama likaJesu. ngikhuluma nezinyanga, Egama likaJesu. ngikhuluma nabathakathi, Egama likaJesu. ngikhuluma nabantu ababeshumayela ivangeli Egama likaJesu. kodwa namhlanje baphushisa In impepho the name of Jesus. ethempelini. Egama likaJesu. Ithi yothamba In izapho. the name of Jesus. Fire, Egama likaJesu. fire, Egama likaJesu. fire. Egama likaJesu. Bayakhululwa bangcwele. likaJesu. In the name of Jesus. Lithi iBhayibheli, uma isizwe sibuswa inkosi engamazi uNkulunkulu, leso sizwe senkingeni. Enye yezinto eyenza ukuthi izinto zabazalwane zibopheke bebe sathe bayazama kuvalekile yindaba ekwisithi kukhuphuke abantu abakhonza obhali, bane confident, ba arrogant, ngoba uyabona kungazuthi lento yabo yokunyanga nobungoma angazuthi right, bayasiqhomela kungazuthi lento esiphethe ayinamandla. Jesus. Kwakunjalo eGibhithe,
Akodwa iwayo uyasithi yathi seyifikile ngadlangadla madoda. Hallelujah. Wathi sefikile uJehova Sebawothi. Oh Jesus. Wathi labantu abangazi. Hallelujah. Ngizobakhombisa elinye isayidi lami. Igama likaJesu. Wathi kubo sethatha le nduku oyiphethe. Hallelujah. Uyishaye phansi yaphenduka Oh inyoka. Jesus. NabaseGibhithe bashaya phansi induku zabo. Zaphenduka inyoka. Zonke izinto namhlanje zibe kobala. Jesus. Kungazuthi banamandla kunathi. Hallelujah. But I am here to declare. Igama likaJesu. Engamosi induku. Igama likaJesu. Namhlanje ngegama likaJesu. Igama likaJesu. Izozidla zonke. likaJesu. Ngegama likaJesu. Igama likaJesu. Abantwana bakho bayakhululwa. Igama likaJesu. Engamosi Name of Jesus. maye Nkosi ngibona In umlilo. the name of Jesus. No, you are not ordinary. Satan unamanga. Jesus. We are not ordinary. Hallelujah. Singabantu bakaNkulunkulu. Jesus. Whatever we declare here, Igama likaJesu. it shall be declared over In the there. name of Jesus. Whatever we lose here, In the name of it Jesus. shall be loosed over there. Igama likaJesu. Siyayikhulula imindeni In yethu. the name of Jesus. Siyabakhulula. Igama likaJesu. Imali zakho ngiyayikhulula. Igama likaJesu. Isibeletho sakho sizozala. Igama likaJesu. Uzobeletha Oh abantwana. Jesus. Esandleni sakho iringi In izongena. the name of Jesus. The devil is a lie. Igama likaJesu. Uzoshada. LikaJesu. Ngegama likaJesu. Igama likaJesu. If you believe, shout hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Namuhla kunamuhla. Igama likaJesu. Ngiyamuzwa uNkulunkulu ngiyamuzwa. Namuhla kunamuhla. Yazi ngibona abantu kade babethenjiswa. Kuthiwa emsebenzini nawo uzosayina next month. Afika next month kuthiwa hayi uzosayina next month. Afika next month kuthiwa hayi uzosayina next month. Kufika umuntu aqashwe phambi kwakho. Oh Jesus. Kodwa namhlanje ngithunyiwe kuwe. Igama likaJesu. Ngizothi ngegama elinamandla. Igama likaJesu. Uma sefikile uSimakade. Oh Jesus. Zomangala. Iyothi ingakavalwa le conference. Abaningi bobe besayinile ama contract abo. Oh Jesus. Hayi bazalwane. uNkulunkulu akabe uNkulunkulu kubantu Oh bakhe. Jesus. uNkulunkulu akabe uNkulunkulu. Embali uNkulunkulu akabe uNkulunkulu. Jesus. eMaritzburg uNkulunkulu akabe uNkulunkulu. Hallelujah. eThekwini empangeni I Oh, declare Jesus. God shall be God. Oh Jesus. Yabona uFaro into yamnika amandla ukuthi abantu bakhe babe under a spell, bebe under the stronghold of wrong altars. Yabona na abantwana baNkulunkulu bakaIsrael lento yokukhonza iThixo yayisikubo ngaphakathi. Yiyo lento yabenza bangaphuma bahlala isikhathi ebugqilini. Noma uNkulunkulu esefika ngoMoses ethi hayi senginikhumbule. Bathi ubani wena Moses? Baphika insindiso yabo seyifikile. Ungavumi ukuba umuntu onqaba insindiso yakho Oh seyifikile. Jesus. Hallelujah. Ungabi generation efa. Uyabona le generation engamkholwa uNkulunkulu esezambula. Yonke yafa yaphelela ehlane. I refuse ukuthi mina nawe sibe abantu abazofela ehlane ngenxa yokungakholwa. Hallelujah. Namhlanje siyakholwa ukuthi isandla sikaJehova sifikile kubantwana bethu. likaJesu. Ungavumi ukuphuma kuleli tende ungahlangananga naye. Ungavuma igeneration ezofela ehlane, ezogwinywa lihlane. Bantu abangamkholwa uNkulunkulu noma insindiso seyifikile bagunywa zinkinga, bagunywa amahlane. Uyabona into eyenza uMoses aqabule kwisiqalekiso saseGibhithe koNkulunkulu baseGibhithe ukuthi wathi mehlangana naye wamkholwa. Ayi Nkosi yami. Baningi oNkulunkulu abakhonzwayo nakulezi insuku. Kodwa into ezokwenza uqabule bekhona. Bafowethu siqabula izinto oyibekiwe. Beyibeke kodwa thina siqabule. Oh Jesus. Bekubona uvuke ekseni, bethi uvuke kanjani ngoba sithi ngeke avuke. Indaba uthema uhlangana naye wamkholwa. Hallelujah. Babeka imeqo, babeka izichitho.
kodwa siyazeka ngegama likaJesu. Igama likaJesu. Kungenzeki lutho ngoba sihlangane naye samkholwa. Igama likaJesu. Bapha abantu embala bazohlangana naye bamkholwe. Oh Jesus. Bathi noma kunje kodwa ngiyamkholwa. Hallelujah. Uzoyenza indlela. Into enza uMoses athi break forth is because he believed in God. Usethi kuNkulunkulu kuye. I think it's chapter 6. Uthi or chapter 5. Uthi kuye. Hamba otshela uFaro. Ey, bafowethu ngiyazi ngivale sekulate. Ngiba a few minutes ngiyavala manje. Uthi hamba otshela uFaro. Ha. Uqale uthi kuye Mose sengikwenze waba njengoNkulunkulu kuFaro. Kusho uJehova. Uthi uMose lapho ukhuluma ngamalimi uthi uNkulunkulu noma unamalimi kodwa mina sengikwenzile sewunjengoNkulunkulu. Hawu uFaro uhleli ehlalweni sobukhosi kuze uMoses ongena position emhlabeni kodwa ezulwini uhleli kwiposition Oh Jesus. enkulu kunekaFaro. It means God wanyusa irank, the spiritual rank. Yanyuka the spiritual authority, level of authority. Yanyuka phezu kaFaro. Ngokwamehlo babona uMoses kuyinto engakhona nokukhuluma. Kodwa imimoya yaseGibhithe wayidlula uMoses ithi salute. Ngoba uNkulunkulu semphakamisile. Wambeka kwi-level ye-authority. Wathi mayifika emanzini right wawaka uthi uNkulunkulu wokwenza ama-signs amathathu. Uma abantwana bakaIsrael bengakholwanga kweyokuqala bazokholwa kwesibili. Uma bengakholwanga kwesibili mhlawumbe bayokholwa kwesithathu. Yiphi lesithathu? Wakha amanzi kwi-river Nile wawathela emhlabathi. Wathi mayewathela aphenduka igazi. Why? I-authority yakhe yayisishintshile. Akwathi ngimemezele nje sengivala. Oh Jesus. Wena ufike la umzalwane nje abathakathi bazenzela. Mawulela uphuphudla bayakufida ngayo yonke into. Kodwa namhlanje ngibona uJehova esiphakamisa. Oh Jesus. I-authority uzophuma la bathi awusebenzi kodwa abazi sewubekwe kwenye level. Oh Jesus. Uzothi mawufika ekhaya izinto abeyigijima phe kwendlo. I-level seyishintshile. I-level of authority ngoba bonke abamamukela wabanikeza amandla ukuthi wabangabantwana bakaNkulunkulu. Ayisikho changing your level. Uzothi mawufika ekhaya uthi ngegama likaJesu. Uthi ngegama likaJesu. Igama likaJesu. Sekubaleka zonke izinto ezihlupha impilo yakho. Because the moment you accept him, change the level of your authority. Yazi ingane na 12 years mayamukela uJesu la itendeni. Uzothi mawufika ekhaya uhleli nogogo abadala. Ufika uthi ngegama likaJesu. Oh Jesus. Uthi gogo kubhlungu athi mntanami umlenza unyaka uthi ngegama njengani umncane nje uthi level seyishintshile. Oh Jesus. I-level seyishintshile. Hallelujah. Bonke abamamukela uJesu abanika amandla. Yamukela amandla namhlanje. Wafika uMose wathi Pharaoh, let my people go. Into eyamenza akwazi ukunqoba umuntu. Umbuso kaFaro wawusurrounded by spirits. Wayenza ama-sacrifices egazi uFaro na kwi-river Nile. That is why nabantwana kwathiwa balahlwe kwi-river Nile ngoba wayelazi i-altar lakhe uFaro. Kodwa wafika uMoses madoda. Oh Jesus. Ikhehla lafika alikwazi nokukhuluma lithi fa athi uFaro lo muntu ngwestela isikhathi a translate uAaron athi weFaro, let my people go. Wathi uFaro ubani ke lo uNkulunkulu kanti akazi sekufika uJehova. Kodwa ngicela ukuvala ngizokushumela ngelinye ilanga umgqibelo. Ngicela ukuvala ngifuna ukuthandazela abantu. Into engimangazayo man of God ukuthi uwenza wonke ama-miracles uHerod uMoses bawenza wonke ama-miracles. Kwashintsha amanzi aba yigazi, kwaba namaxoxo, kwaba nama-locust, kwaba namathumbu, kwaba nakho konke. Kodwa uFaro akangabadedela. And enye yezinto ezingimangazayo ukuthi uthi uNkulunkulu
uthi hamba. Cela nje abantu ababili Nkosi yami. Young brothers come. Brother come. Uthi kuMose, Mose hamba. Ngikuthumile. Hamba utshela uFaro ukuthi akadedele. Akasho ukuthi hamba umcela. Kunezinto bafowethu singeke sibe nazo masilokhu sicela. We need to command and declare. Jesus, ngegama lika Jesu. Uthi hamba otshela uFaro uthi hey, let my people go. Wathi esahamba uMose esaya kuFaro wagijima uJehova. Wayoqinisa inhliziyo kaFaro. Wayenza yalukhuni. Ufika lo inhliziyo kaFaro isiqiniswe uJehova omthumileyo. Oh Jesus. Ungithuma kanjani kumuntu? Ujike wena kahle umuntu wayimele noMoses uJehova. Ngoba uyu uJehova wahamba woqinisa inhliziyo. Uyomtshela ukuthi akakhulule kodwa uJehova usemenza ukuthi anqabe. Uyothandaza kodwa uJehova usekwenza ukuthi umthandaze unqatsho. Oh Jesus. Uyabona ke abazalwane abaningi bafike bethandaze ukuthi kwenzeke izinto beyibone zingenzeki. Bese beyamiyeka uNkulunkulu begijimisa izangoma. Kanti abazi ngikwesinye isikhathi noJehova. Oh Jesus. Sithi sithandaza siku 7 days fasting. Hallelujah. Athi thandazani bese yagijima futhi yena. Oh Jesus. Ayenze inhliziyo kaFaro iqine. Hallelujah. Yena lo Jehova uthi asambe siyothandaza. Oh Jesus. Hamba yotshela uFaro ukuthi inhliziyo yayiqine. Oh Jesus. Hayi ngoba emelene nawe. Kodwa ufuna ukuyibonakalisa kulo onenhliziyo eqinileyo. Hallelujah. Now don't give up when you see things not changing after you have prayed. uNkulunkulu usuke efuna ukwenza izinto ezimbili. Number 1, usuke efuna ukudila necharacter yakho. Ukuthi yiba umzalwane othi mina ngeke ngiyeke. Oh Jesus. Awubazalwane ngiyathandaza embali. Emarisbe God must raise a generation. Yabantu abazothi ngeke ngiyeke ukuthandaza. Hallelujah. Noma ngathandaza ngifika umnyango sewuvaliwe. Ngegama lika Jesu. Kodwa ngizothandaza futhi. Jesus. I shall pray again. In the name of I Jesus. shall fast again. In the name of I Jesus. shall worship him again. In the name of If you Jesus. believe, shout hallelujah. Hallelujah. Wayenza yabalukhulu bafowethu uma sithandaza sibona izinto ingenzeki asingamshiya uNkulunkulu sogijimisa izinto ezisheshayo. Uzolimala. Kulezi insuku Satan uraise abantu bama quick fix. Bakuthembisa izinto. Baningi na ku 1KZN TV. Baningi bachithiwe. Mina angimangali igubhu seziningi kangaka. Angimangali mina inyanga seziningi kangaka. Angimangali. Nabantu ababeshumela ivangeli sebeguqukile namhlanje bathi spirit of Africanism. Bathi uJesu wabelungu kunoJesu abantu abamnyama. Abanye bahamba imfula bathi bohlangana no nature. Uyabona ngiyabona uNkulunkulu uqinisa inhliziyo kaFaro. Kodwa ngeke egcine uFaro. uJehova uzoyibonakalisa. Ngegama lika Jesu. Ngiyamemezela embali ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ithi noma ngabonakala ngathi uSathane uyawina unamanga. Jesus. Kuzogcina uJehova. Ngegama lika Jesu. We release the In the power. name of Jesus. Hallelujah. Yaqina inhliziyo kanti iqiniso uJehova. Wafika uMose wathi badedele abanga wanqaba kodwa bamnqoba uFaro ngaleyo yokugcina. Sengivala sengithandaza. Esenzekile esenzekile kodwa bangakhululwa. Izibonakaliso zinhle kodwa sikhulule. Ama miracles mahle kodwa wayikhulula impilo yomuntu. Oh Jesus. Awukhulula umphefumulo womuntu. Mahle ama miracles ayenzeka nakuleli tende. Kade ngena lapha ngibona umuntu wesifazane lapha bathi unama fiber kunesigaxa ngaphakathi. Kodwa sizophuma singakayivali service. Ngegama lika Jesu. Lapha ya.
No. Lo muntu uzofakaza khona la. Uyothi ngiye toilet kwaphuma isigaxa. Ma miracles mahle. Kodwa awukhulula umphefumulo womuntu. Senzeke yonke. Kwase kufika isikhathi. Wathi uNkulunkulu batshela abantwana baIsrael. Akube umndeni nomndeni. Oh Jesus. Ube newundlu. Hallelujah. Bese yonke imndeni ulibulala iwundlu. Oh my God. Bese kuthathwa igazi lewundlu ligcotshwe emnyango. Kodwa alingagcini ngogcotshwe emnyango. Abasendlini abalidle lingene Oh ngaphakathi. Jesus. Ngoba umsebenzi owenzeka ngaphandle uphelele ungakenzeki ngaphakathi. Hallelujah. Ama miracles awaphelele menzeka ngaphandle engakenzeki ngaphakathi. Jesus. Umuntu akapheleliswa ama miracles enzeka ngaphandle engakalidli iwundlu. Hallelujah. Ubani iwundlu umuntu uKristu Jesu. Noma kungenzeka izinto ezinkulu kodwa until you accept Jesus. Oh Jesus. Ngenkathi simamukela ungena ngaphakathi. Uyoshintsha indlela yethu. Hallelujah. Uyoshintsha ukuhamba kwethu. Jesus. Kuthi kade bekwazi ukuthi wena umbulali. Hallelujah. Bakwenza ukuthi awubekuzwe sewujikile usithi alibonga igama lenkosi. Jesus. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Kade bekwazi umthakathi. Kade bekwazi ungena uphume ejele. Yeah, Jesus. Kade bekwazi uhushula izisu. Hallelujah. Kodwa ngenkathi ulidli iwundlu lingena ngaphakathi. Jesus. Lifike likhahlele zonke izinto kuwe Igama ngaphakathi. likaJesu. Bese likwenza isidalwa esisha. Hallelujah. Ubani iwundlu umuntu uKristu Jesu. Jesus. Uyamdinga uJesu. Igama likaJesu. Uyamdinga uJesu. Igama likaJesu. Uyamdinga uJesu. Jesu. Hallelujah. Ngiyayibuza umbuzo. Pastor. Kwakuzokwenzakalani kumuntu ethe sendlini libulawa iwundlu bese ethi mina ngeke ngilidle. Ngiyibuza umbuzo ukuthi kuyakwenzakalani kubantu abakhona phakathi kulendlu. Iwundlu selifikile uKristu Jesu. Kodwa wena udecide ukuthi angimthathi lo Jesu. Jesus. Kuyakwenzakalani kuwe? Ithi iBhayibheli bathi bengalidla. Inkosi emkathiwa abalidle befaka icathulo. Bafowethu abakaphume eGibhithe kodwa kwathiwa uma sebeke bahlangana newundlu. Ilithi ulidla kodwa ube ready. Ibhande lifasiwe okhalweni. Oh Jesus. Icathulo ziready. Babe ngababuza uniyahamba yini ngoba phela uFaro akakavumi. Babezothi hayi sesilidlile iwundlu. Akekho odla iwundlu bese relaxa. Oh, Jesus. Mawudla iwundlu yiba ready, something big is about to happen. Hallelujah. I am here to declare something big is about to Igama happen. likaJesu. Hayi babe ngakaliboni ulwandle livuleka kodwa babe ready ukuthi sekungenzeka noma yini. Oh Jesus. Wonke umuntu wamkela uJesu ngizomemezela. Igama likaJesu. Sekungenzeka noma yini. Igama likaJesu. Nakwandlwana kusenzeka kusengenzeka noma Oh yini. Jesus. Nasemkhukweni kusengenzeka noma Igama yini. likaJesu. Ngoba bonke abahlangene newundlu. Hallelujah. Noma ngabe babukelwa phansi kodwa make sahlangana newundlu. Iwundlu umuntu uKristu Jesu. Oh Jesus. Yakhumbula ngelinye ilanga sihlala ku one room eyitolo. Sixoshiwe la sasihlala khona. Mawami ekhala inyembezi. Safika ku one room. Kanti ngelinye ilanga ngizomamukela lo Jesu. Oh Jesus. Alifiki iwundlu bese lingashintshi lutho. Namhlanje mangibuka lo one room nyamangala. Ngaze ngawumeasure u4 meter by 4 meter. Siba u6 7 ngoma sihlala ku one room. Last year ngengaya. Ngadrive ngapaka imoto lapha. Ngehla ngaya ku one room. Phethe phone ngafike ngawumeasure. Ngapressa la ya measure 4 meter. 4 meter. 4 meter. 4 meter. Kwathi ngikhala inyembezi. Ngathi ngiyabonga baba Oh Jesus. ukuthi nakandlwana. Noma abantu behlekise ngawe emphakathini. Kodwa uma uke wahlangana nalo Jesu. Hallelujah. Wathi wababe ready ngizocela mntaka mayi ba ready. Angana nginabo abazali hayi sewuhlangene noJesu. Yiba ready something big. Ukuthi uzophuma ngapha noma uzophuma ngapha angazi kodwa engikwazi uzophuma. Oh Jesus. Uzoyenza indlela. Oh Jesus. Lo baba ukushiye nabantwana kodwa lo Jesu
uthi kuwe yiba ready. Something big is about to happen. Jesus, ngizwa amandla. Ngiyathandaza. Balidla. Bathi mabelidla. Bathi be celebrate ukudla iwundlu. Izitha zabe kade zibahlupha for 400 years kwazakala kuqhuma isililo. Ba celebrate iwundlu ngala kuyakhalwa kamakhelwane. Kwajika izinto. Ababekhala for 400 years baqala bajabula. Ababe bacindezele for 400 years bakhala inyembese kufika amazibulo abo. Ngoba lo nkulunkulu kwesinye isikhathi uyayishintsha izinto. Akade bekhala iminyaka beqale bejabule. Oh Jesus. Kade bejabulela ukucindezela uNkulunkulu aguqula amatafula. Hallelujah. Angivali ngicela ungaphumi ngiyathandaza manje. Thank you Holy Spirit. Ngizwa amandla. Oh Jesus. Ngiyathandaza. Bathi mabelidla. Bafowethu into eyenza ulwandle olubomvu luvuleke. Akuwona ama miracles. Kodwa ulwandle lathi malibabuka labona iwundlu. Ngithi mina masumthathile uJesu izinto ebezinamandla kuwe zizothi mazikubuka zingabe isabona wena kodwa zibona uKristu ophila kuwe. Oh Jesus. Uyabona nami ngisho mina namhlanje lezi zinto ebezikuhlupa zikucindezela zikwenza yonke into namhlanje mawuthatha uJesu zizothi ungakasho lutho. Kunabantu bazobefika ekseni uzobona kufilwane kufinyoni kwafikhova ungashongo lutho indaba zithe mayibona iwundlu zashayeka phansi. Jesus. Awukwazi ukuhlangana lathi ulwandle olubomvu malibabona walula induku lavuleka ulwandle badlula bathi abaseGibhithe awukanti kuyadluleka beza ngeyikhwepha beza ngempi yabo enamandla bangena olwandle lavuma bangene kodwa la ngavuma bephume bangena ulwandle la ngalibona iwundlu kubo labagwinya 2025 nyamemezela kulonyaka izinto ezigwinye abantu ngeke zigwinye wena Igama lika Jesu. awunyamemeze ngithi bonke abakholwa igama lika Jesu waseNazaretha Jesu. ngithi mina noma bengaxoshwa bedilizwe emsebenzini ngithi okubagwinya ngeke ukugwinye wena Name of Jesus. okubabulala ngeke ukubula ngegama lika Jesu Igama lika Jesu. samukela In the amandla name of Jesus. asegameni lika Jesu Hallelujah. badlula ngenxa yewundlu asume siminyawo angivale siqhubeka amqebelo sivale funa sithandaze ngizwe uNkulunkulu asivala amehlo. Thank you Jesus. My God ngizwa uyazi ngibona post ngibona inkazimulo kunabantu bayabizwa uNkulunkulu uyakubiza akwanele ukuthi sitshelwe ngaye singahlanganele naye kulwele ukuhlangana naye uhlangane naye namhlanje ebusuku hlangana naye baba lokuhlangana nawe namhlanje ngazi kuzokwenzakalani kodwa uthi uNkulunkulu angitshele yiba ready something big will happen not kuwe kuphela kunomuntu la umalume wakho uboshiwe uthi umoncola ngikutshele uzozwa indaba ezimnandi ingakaphumi singakayivaleli itende uzofonela kunabantu basemajele baboshola amacala abangawazi kodwa namhlanje sendaweni right amangala mini system kwesika system yase South Africa ayikho fair thatha umuntu ongenzanga lutho avalelwe 15 years thatha umuntu obulewe ayekwa hamba uqhubeka bulale kodwa namhlanje something big is about to happen. Cela sivala amehlo wathi uNkulunkulu before bakhishwe ezweni lobuqili abalidli iwundlu namhlanje siyakhishwa ebuqileni ufuna ukuthandaza wonke umuntu othi mfundisi ngifuna ukuhlangana naye ngiyamfuna lo Jesu ngiyamfuna ngicela uphakamise isandla sakho saka right. God bless you ngibona izandla eziningi. God bless you. God bless you. Thank you. Yes ungasehlisi siphakamise inkosi siphakamise Oh Jesus. angazi ngizokwenza njani mhlambe mfundisi kodwa ngizokhuluma nawe mama masiqeda ukuthandaza ngizokhuluma nawe kumele uxolele
Mama loya mama. Ufakile kumele uxolele lo muntu. Uxolele namhlanje. The moment umxolele ngibona abantwana bakho bonke 1 2 3 4 uNkulunkulu uzobakhulula. Asifana wonke umuntu uthi ngiyamfuna uJesu ngifuna ukuhlangana naye. Siphakamise isandla ungasehlisi ngifuna ukukuthandaza. Ngifuna ukuthandaza nawe. Bona izandla eziningi. Ngiyakuncenga ungasaba amehla abantu bafowethu. Abantu ngeke bakusize. Wonke umuntu okhona la unenkinga yakhe edinga uJesu. Siphakamisele phezulu. Baba ngifuna ukuhlangana nawe. Namhlanje. Ngimanxeba nginje. Nginamaphutha. Kunzima. Kodwa baba ngicela ukuhlangana nawe. Ngiyalifuna iwundlu, ngiyamfuna uKristu Jesu. Moses waba namandla phezulu kaFaro ngenxa yokuhlangana noNkulunkulu. Uzoba namandla ukunqoba yonke lemoya yeinsuku zokugcina mawuhlangene noNkulunkulu. Cela niniphakamise izandla zenu gijimanize ngaphambili. I want to pray with you. God bless. Bashaleni izandla. Yes, come. Thank you Lord. Seku gijimani bazalwane sesiyafa. Thamba bozani niniphakamise izandla zenu. Ningasabi seliyashona. God bless you. God bless you baba. God bless you. God bless you baba. God bless you. Come. Gijima ungesaba abantu, ungesaba abantu. Ungesaba abantu. Ungamsapostpone namhlanje ilanga lakho. Gijima, God is waiting for you. Jesus. God is wena uzokhulula umndeni wakho. Wena uzokhulula abantwana bakho. Gijima. Sekuntambama nanka mathunzi nanka osamade ona when not to ukuhlangana naye. After this, I will just pray for sick people just for 2 minutes, 3 minutes. But koba useless. Sikuthandazela uguluphile kodwa ungahlangananga noJesu. Ngoba uzophila kodwa la madimoni awunawo amandla phekwawo. Musu kusa uthi umoya ngikubize come. Run, come here, come here, come here, come. Wozohlangana. Come, because I must call. Yes, God bless you. Come. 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 Zohlabela kokugcina. Kumele wena sekuntambama seku. Thank you Jesus. Seliyashona. My God. Nanga mathunzi nanga asemadona. Lamazwi emva kwami nini namukela uJesu. Ngazi mhlambe baba umfundisi umfeke ungabamamkelisa nje uJesu. Umuntu uphi? Uwe bhuti. Akayedwa khona umunye ula somewhere yethe. Awethu. Thank you Lord. Ungasaba usaba abantu. Oh my God. Thank you Jesus. Ngizwa amandla. Uya njengamanje umoya ngcolo uyakuphilisa. Lento kophuma amahlule azophuma kokugcina ngeke aphinda phuma. Mina ngicela bamukela uJesu, bamukela uJesu bese wonke umuntu ogulayo nize ngaphambili ngithandazela then mangibuye uzosho umfundisi buyani Saturday. Ngiyacela Saturday ngizoshumela 2 minutes.
bafethu sineyiphiwo ezahlukahlukene kushuyeliwe la kakhulu and God is still going to work here. Kodwa ngicela Saturday ukuthandazela abantu. Yabona kunento engihluphayo, man of God, for 3 years uMongcwele belokhu ethi kimi angideclare ukuthi ingcebo iyathathwa ezandleni zababi ibe kwezandleni zabangcwele. For 3 years. And that is why someone like this sister, this lady, this one, my sister, this one, long emva kwakho lo. Nange bheke emuva. That is why umuntu onjengawe after le revival uzobufakaza ukuthi usowuphakanyisiwe. Oh Jesus. Jehova. Ilento ngifuna on Saturday. Just come uphathe noma ungaphatha CV noma ungaphatha document ingane yakho noma uba invite iza nomuntu ongabone emehlweni. Iza nomuntu ohlushwa. Yabona nje mama ngiyazi uyamthanda uJesu. Ngiyazi uyamthanda uJesu. Kodwa lento ekuhluphayo izohamba manje. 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 Ya bafowethu sonke siyathandazela nami ngiyathandazela ngoba ngimi la. Unga resist iprayer kanti uyamdinga uNkulunkulu. Ilanga lakho selifikile. Ilanga lakho. Kunosisi ngizomthanda lo yasisi. Everything mase kufuna kulotsholwe. Kuyathulakala kanje. Lo nanya. Ngokuthandazela sobona ukuthi lo uNkulunkulu uzokwenza. uNkulunkulu akabe uNkulunkulu bafowethu. uNkulunkulu akabe uNkulunkulu. Kunabantu bafuna ukushada, usathana umelene nemshado, uvala imali. Ukuze abantu baze bagive up, bagcine benza ama mistake kanti usathana ovala imali. Kodwa enye yezinto ezilethwa i-deliverance ukuthi nezinto eziboshiwe ayikhululwe. Hayi ukuthi shumela i-prosperity kodwa it is part of the package. The moment samukela uJesu ibopho zo aziwe zibonakale ziwile. Jesus name. Mfundisi cela bese ngithandazela bakho 5 minutes. Cela ngiphakamise isandla nivala emehlweni ngicela ibandla libalekele nithi Nkosi uJesu selizwe ilizwi lakho layihlula inhliziyo yethu ngiyakholwa enhlizweni yami uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafile ngiyavuma ngomlomo wami ngiyasendiswa namhlanje egameni lika Jesu. Baba ngiyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla kusuka namhlanje ukuthi uhambe nabo impilo yabo yonke hlula amadimoni hlula abathakathi hlula imimoya hlula koloshe hlula izifo hlula iqalekiso phezukwabo ngegama lika Jesu siyabamukela embusweni wangu uNkulunkulu wethu onamandla izwi lakhe liwela mahala kodwa maselifikile lenza umsebenzi bagcine uNkulunkulu wethu onamandla nabo baphakamisa abanye bazoshumayela abanye bazodumisa abanye bazoprofeta awumlanda umuntu umlandele baba mahala kodwa mamlanda umlandele kube kingdom yakhe iphakanyiswe bagcine bonke egameni lika Jesu amen. Thank you Lord. Asibabeke izandla man of God bese belandela usisi nilandele nangu usisi lapha. Man of God cela sibabeke izandla nje. Baba Nkosi please. Thank you Jesus. Nime nje kanje Jesus. Nawe. Yena nawe. Jesus. UNkulunkulu akubuze. Yena nawe. Yena nawe Yena nawe In fact izaphuthi sikubeka izandla fundiswa 5 minutes oba kuyo umsebenzini kusasa. Asilule izandla kulo moya ngcole. But I want to tell you ngoba wamukela uJesu impilo yakhe izoshintsha bonke laba kade bela but when I'm telling you this because ngibona isilonde enhlizweni yakho ubaba wakho kumele umxolele forgive him umxolele because you know into uMongcola ngitshela yona ukuthi umzali mabexabana abazali izingane zingenaphi buti mxolele uzomxolela khona manje
impilo yakhe izoshintsha khona manje. Thank you, Jesus. Asilule izandla zethu kulobhodi ngegama. Baba, heal, pholisa lesilonda moya ngcwele. Wena nguNkulunkulu ongahluleki. Wathatha uMose wamenza umholi of millions of people. Baba, kunento enkulu ongayenza ngempilo yalobhodi. Mvulele iminyango asize umndeni wakhe ngegama lika Jesu. Jesus. God bless you. God bless. And brother, uThuma ngitshela please. The moment uxola baba wakho because nina nihlala la, kodwa baba wakho unabanye abantwana lapha ya. uNkulunkulu uzokuphakamisa. Uke wadla something wakugula. Cishe wafa. It won't happen again. Manje uNkulunkulu kubeka kwenye level yeauthority. Kodwa ke ungazondi umuntu womndeni. Support abantwana baku support nalaba ngeke ngikhulume much but namba yalaba. And kule ya family brother, kule ya family yalapha ngezansi engakhulumi kakhulu ngoba mhlawumbe abantu balaba yakwazi kodwa kune family lapha ngezansi. Intombazane le inomntwana but ngibona imitha futhi. Yeah? Uyixolele. Yebo. Uyisupport, don't worry. Ngizama ukukhombisa uNkulunkulu uyakubona. Ubona nale family yangezansi. Yebo, ngiyabona. Shall moya ngcwele. Thank you. Cela ukuthandazela abantu abagulayo, just few people then sivale ngizothandaza. Sisi, come, let me pray for you. Yes, run. I believe Saturday Mongcwele asivumele just 2 minutes we pray for people, God will do it. Ngiyamkholwa ke ngizongixolela abantu abasigxekayo bethi shumele ivangeli. No, it's part of the package. Ngifuna sithandaze la uNkulunkulu raise millionaires. It's possible. Jesus. Yeah. It's possible. Umongcwele umpostoli uJesu engitshela lento wathi angitest ebandleni. Ngithandaza young people. Ngoba abafundisi and wazi uNkulunkulu ngoba ezokubusisa la. Ungathi ubusisa uJehova bese uhamba uyoshunqisa uyobonga abanye uNkulunkulu. Ungabisatholakala ebandleni. Kodwa wena uthandazelwe ebandleni. We'll pray for you. Uthenga imoto engakushinthi manje ngemoto yakho usutholakala endaweni zikatshwala. Sukhohliwe ukuthi wena you have been suffering being delayed. So kuthandaza ngifuna uNkulunkulu raise abantu abazosupport abafundisi babo. Yes, to maintain lento ozoyithola la. Yiba isibusise ekhaya kubazali bakho. Ukuthi bahlukana. Wena supporta bonke uthanda umndeni wakho. Uphinde ube isibusise ebandleni. You will maintain what you are receiving here. Come on. There's a demon. Yeah. God is setting free. Come also. Mama, long emva kwakho. Nangebheke emuva. Yes. Inkosi yami. Ngicela ukuthandazela. Angazi kwenza njani. 1 minute mfundisi. Ngiyona umsebenzini silente ngilimaza. Alright. Ngifuna ukuthandazela uNkulunkulu uzokunika umsebenzi, okay? Okay? Let me pray for you. Uhlala phi? Uzothola umsebenzi ngoba lokho akona umsebenzi. Yabo. Ungakhali. uNkulunkulu uzokwenzela. Come on! It's a demon. Out! Umani kuye amademon ngegama lika Jesu. Inkosi yami kuningi okwenzeka empilweni ngiyelo sis. I can't say it here. Kodwa uNkulunkulu akazirezele omama bafowethu abazokwazi bethi embrace abantwana. Bapho mama aba embrace ingane esindiswayo. Kulezi insuku kwando mama ababala amaphutha abantu abasindiswayo bafowethu bayathandwa ezulwini. Embrace them. Uningi okwenzekile. Ngeke ngikhona ukukhuluma phakathi kwabantu. Jesus name. Hambani ke madimoni namhlanje iyilanga lokukhululwa kwakhe. Phumani ngegama lika Jesu. Out. Jesus. Phuma ngegama lika Jesu. Fire.
kunomuntu why ungezi every time ulala ubona amanzi bafuna ungena phansi kwamanzi ubona inyoka cela ugijima ngaphambili I want to set you free come gijima like literal run ngikiyeke gijima sis she's coming ngibheke ngibona inyoka iphuma come on ngegama kaJesu phuma kaJesu phuma kuye phuma ngegama likaJesu phuma ake sithi ngegama likaJesu ake sithi ngegama likaJesu ake uthi ngegama likaJesu awuthi ngegama likaJesu